Action uhamba no comrade osihola kwesifundazwe saKwaZulu Natal ucomrade wakhona la comrade uRegi Ngcobo ngiyabona ukhona no comrade uNtokozo Khuzwayo. I'm sure ikhona nenye leadership ekhona la comrade ubuholi beMK Youth League okukhona la ubuholo ucomrade Moketsi kwiregion osihlalo ngimbone no deputy nobhala we-Youth League comrade uSena. Siyabingelela nje comrades nabaqhamuka kwamanye ke Women's League nabanye ke abafazi nabanye ke abaqhamuka kwamanye ama-province siyabingelela. Ikhona iPCC ngibona iskipa ne-Women's League ithi khona. Comrades kahle sibingelela nje wonke umuntu okhona la uthathe isikhathi sakhe wathi akasondele la namhlanje. Ngicabanga ukuthi usuku la namhlanje kusukela namhlanje kuze kube ikusasa lizoba khona emlandweni emabhukwini omlando epolitiki nje kakhulukazi ala eKZN. Ngakhona eKZN kuphela iSouth Africa yonke ngoba yayiqala ukwenzeka lento eyenzeka la ukuthi umuntu othi mewine kakhulu but kungabo yena olidayo kulide abanye abantu abathola amaphesenti amancane kakhulu. Zokhumbula ukuthi bathi noma behlangana kwizinga la national kwavunyelwana ukuthi umuntu ozohola ku-national umuntu othole amavoti amaningi kunabantu. Ishiyeke ngokwamaphesenti ke o50+1 but nje okwamanje kwathiwe nje kwi-national umuntu ozolida umuntu owine kakhulu. Ingakho ke kwagcina upresident eqhamuka kwi-ANC ngoba i-ANC ngokwesystem yakhona i-ANC kwakuthiwa iwine kakhulu. Bathi la eKZN umkhonto wesizwe party wona wawina waqengeleza nje phambili wawashiya wonke lamanye kodwa kwagcina ungaphathanga. Ngicabanga ukuthi alukho kusuku olungafiki njengoba selifikile kusuku lakusasa kuzoqopheka umlando. Kuzoqopheka umlando ngokuthini ngokuthi amalungu ethu omkhonto wesizwe party aseParliament obviously azovota ndawonye mase siyabuthemba futhi ubuholi beMK party kwingxoxo ekhona nabanye ukuthi phela bekwazi ukusilekelela ukuze sithole lwa 50+1. Kukubonaka sifuni ukungena kuyona leyo leadership but siyayithemba ukuthi izosilida kahle kuya phambili kusuka manje. Nabantu abazongena ngoba sizazivele bazongena kusasa. Siyabathemba ukuthi nabo bazona masebengenile bengasibuyiseli emuva. Siyathemba ukuthi bazoyithatha i-guidance bazofuna ukuthatha wonke i-mandate kwi-leadership eMK party ukuze kwazi yonke into ukuthi ihambe kiye kahle phambili. Kodwa into engifisa ukuyisho mina izoba ncane kakhulu ukuthi wonke ama-comrades akhona la siyafisa ukuthi ayiphathe kahle abe discipline. Ngihleli ngithi ukuthi nomuntu abe discipline unelungelo lokuyivikela naloma ingane kodwa usukela umuntu siphathe kahle. Kusasa usuku olukhulu umlindelo lo kusasa usuku olukhulu likusasa kuzobe kugcwele khona la and kuyalekelela na ukuthi ama-comrades ekwazi ukugcwala kubonakala ukuthi support omkhonto wesizwe ingakanani. Kubonakala ukuthi le propaganda lokuzanywa ukuthi ivoti lemkhonto wesizwe liyehla usuku nosuku kubona ngathi ayikho lento kunaloko usuku nosuku liyanyuka ivoti lomkhonto wesizwe. Comrades ke bekuthiwe nje ngibingelele kahle leadership izokhuluma ekhona but siyaqinisekisa comrades ukuthi kusasa sizobe sikhona. Simobilizile nathi ukuthi kusasa wonke umuntu akabe khona nalabo esibaqashile sathi ababe khona nabo. Njengoba sesivula amathuba omsebenzi sebebonke abantu ngingabahlanganisa abaseGoli la nje eKZN bawu 873. Abantu nje esesibaqashile zilakho bawu 873 sazoyihlanganisa ke izibalo ke naseGoli ke gcine sibona mhlawumbe siyafika kwi-1000 mhlawumbe siyafika siyadlula but sizama ukusho ukuthi bonke la bantu esihleli sikhuluma nabo sibalekelele inkinga abasebhekene nazo
izandla ziyagezana ka bezeke nabo bezosupporta ukuze bezosinika lawo mandla ukuthi sikwazi ukusisize nabanye nabe sesibasizini makukhona beba nezinkinga sikwazi ukungenelela. Siyabonga kakhulu leadership amandla awethu qina mkhonto oqina qina. Siyabonga Waza amandla awethu amandla bese ucela ucomrade oyideployee provincial detachment ucomrade uMkhuseli uThasondela. Amandla awethu amandla. Viva mkhonto wesizwe viva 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 mkhonto wesizwe viva viva. No comrades angifuni ukubingelela kakhulu ngiyazi ukuthi sonke siphile la ngisho yebo ngiqala ukubingelela kwi leadership wena comrade ubalweni ngibingelele ku comrade uReggie comrade ubaphe esisuka nabo ku provincial detachment ilakho leadership yakhona women's league ukuza na youth league nazo zonke inhlaka ezikhona zomkhonto wesizwe. Comrades okwamukulula ukuthi wonke umuntu okhona la sizomamukela sibonge nje ukuthi comrades kusasa nizoba ingxenye yomlando kusasa soqopha umlando ngoba somgingo fan dam sasemginqile ngokhetho babese basirobha kodwa kusasa sizoba ingxenye yomlando kwaZulu Natal South Africa ukuthi makubhalwa amagama amaqhawe nawo amagama azovela ukuthi kuwo konke kwenzeka eSouth Africa nokucindezela kwabantu abamnyama we part of the people that were able ukuthi uginqa umbuso wamasela. So comrades kuwo ngalawo mazwi ngiyacela ukuthi sinamukele siyathembisa ngapha comrade Reggie on behalf of i-region ukuthi sizonamukela siniphathe ngendlela efanele particularly ama regions aphuma ngaphandle kumbe nabanye ama provinces that are coming in. Siyathemba comrade ukuthi sizophatha kahle sikhumbule ukuthi sizokwenza sikhumbule futhi ukuthi labantu esizobakhipha bazosiprovoka but sikhumbule ukuthi sizothini thina la asizange ukuthi sizolwa sizomosha umcimbi wethu but ukuthi size la sasa so demonstrate amandla wethu because into yokuqala efuna siyiwini it's a psychological warfare that nomunye becabanga ukuthi umkhonto wesizwe is a Mickey Mouse organization abone ukuthi ulwandle lelo angeke livinjwe umuntu ngalo mazwi ke comrade siyacela ukuthi nikhululeke kusekhaya la but sikhumbule ukuthi la esikuzele sizeleni is to liberate abantu abamnyama nabantu abanganakiwe. So ngalo mazwi comrades namukelekile eMoses Mabhida usekhaya siyabonga kakhulu. Amandla awethu no comrades asibonge inkokhelo seyikelijikayo nje fast okwethu nje ukuthi sinicele ukuthi nibe within this precinct lana ni safe konke nizokwenza nibe ngaphakathi nivumelekile ukuthi imoto niyibhake ngaphakathi kepha nilekelela abasebenzayo ke la ukuthi umsebenzi wethu ugadeke kahle balungise baqede lana bese nikhululeke ke so libele siza sizonibona nabanye bawofikela kini la ngicela uma singekho nibamukele kamnandi abafikayo kusasa ekseni ke sizofika ke kinina sinicela ukuthi imoto iphume ngoba uhlelo lwethu phakathi lizoqala ke lapho elobe lihambelana ne-security measures ekumele sizi-implement kusasa ukuze osokwenza kuhambe kahle ngendlela ehlelekile futhi. So sicela ukuthi nikhululeke njengoba senimukeliwe kepha nikhululeke lana ni-safe. Isifiso sethu ukuthi sinisuse la nibe nikhona nizendaweni esafe esiyibekele for le process yethu le. Okunye ngizolibuleke engizeka-ke ngiyanibona ukuthi ayiseni-ready-ke manje for item 17 sizohlehla-ke nenze kwenu nithandane nibe kahle nicule wonke kube kahle nje kuphela yabona-ke kuhlale ku-right njengoba sinishiya ninje sinithole ninje asafuna ukuzwa okunye okubi siyabuya sizobuya sizocela-ke njengoba thina sihlehla-ke umfundisi-ke azobusisa u-item 17 njengoba sehlehla-ke umfundisi uzosibusisela u-item 17 bese siyahlehla-ke nje kancane nje amandla umfundisi osamamela uTrump ngapha ubheke i-geopolitics yethu ngicela unibingelela isithandwa zezulu masosho omkhonto sithi gwaza mkhonto gwaza thina besilisa bakhumule izigqoko sikhuleke baba wethu oyingcwele uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu nothando ungumdala wezinsuku ungumenzo into zonke akekho ngalinganiswa nawe akekho ngafaniswa nawe nguwe baba izolo namhlanje naphakade uNkulunkulu wethu sesikhona endaweni baba sihlanganyele kuyo uNkulunkulu namandla ukuzothatha umbuso wethu ngendlela okuyiyona Jehova wayihlela emaphakadeni kuko konke esizokwenza esokuzwa esokubona esokukhuluma siphe uNkulunkulu wethu oyingcwele baba ukuhlakanipha usiphe ukuhloniphana
nokuthobelana nokubambisana